Welcome to Usinde Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usinde kukubi uDr Khehlelezi engozini yesithuthu. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Mangoqala usijoyinele lelikhasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli kaYouTube. Kubuya ngathi iziya ngokwanda igameko ezingezinhle ezehlela yena uDr Khehlelezi. Kamumva nje useveza indaba ezithuse abantu abaningi lapha enkundleni yakhe yokuxhumana ukuthi Usinde kukubi engozini yesithuthu. Uye lapha ku Facebook wathi thanks God nami angazi ngiphunyuke kanjani namanje ngisamanga lo besethi my bike isingilimazile ubesefaka ivideo ke etshengisa elele esibhedlela enemhuzuko la athe walimala khona. Abantu ke bebesebeya lapha kuma comment beyomfisela ukululama okuphuthu umaya. Abantu abaningi ke le ndaba azibaphathanga kahle. uCharles Molefe uthe God is good, he will always protect you. Wasethi get well mkhulu. uZanele za uthe phephisa mkhulu kodwa nawe mkhulu ngathi khona nobungane phakathi Nkosi yami uphole kodwa baba wabesethi siyakuthanda. uNiki Mashaba uthe uphephe mkhulu ngegama lika Jesu. Usinde Zuma uthe kodwa mkhulu sengaba yini siyabonga kumaNiki. Kanti ke kungekudala uDr Khehlelezi usanda nakuveza indaba ezingezinhle la acishe khona bawa nebhanoyi. Uthi ke wasinda kukubi nakhona ebhanoyi lisho ukubaqeda la okwavele kwasuka khona isivunguvungu esinamandla la kwasekumele lilende khona ibhanoyi. Bafethu ke mina ngizothanda ukuzwa ukuphala kwakho ngayo le ndaba khona lapha kwi comment section ukuthi ke ucabangani ngazo zonke lezi zinto ezingezinhle kangaka ezehlela yena uDr Khehlelezi kulandelana.